Yebo ingane zakwethu impela sibona lapha ukhuzana ke umfampongose njengoba ke esicabanga ukuthi ke akhiphe induku ke emqobeni ke amangazi ke abalandeli phana ke emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival ozoba ngayo umgqibelo ngomhla ka-17 kodwa pha maske nokhulutaba wengane zakwethu impela ke sinibingelele kuyona ngembuso sithi MTV sithi nje uma usuqala ngane kuyona channel akuyokwenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ezishisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi wengane zakwethu impela sibona lapha ukhuzana ke umfampongose njengoba ke sicabanga ukukhipha induku ke emqobeni phana ke emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival njengoba ke elindele ukuthi ke amangazi ke abalandeli bakhe ke nabo bonke ke bathandi bomculo kaMaskandi njengoba ke ethi ke usecabange kahle ukuthi ke ufuna la awuzana adlale ke ingoma yakhe ke entsha ke engakaphume ewuyena ke utrack 9 esikaziyo wengane zakwethu impela ukuthi ke utrack 9 ke usuke uqukethe ke umntalapho yayibafowethu uthi impela ke ake nizame ukuthi ke nimkhuze ngoba yena ke usezamile ukuthi ke azikhuze kodwa cha impela ke usehlulekile kwanaye yayibafowethu impela ke zinjalo ke izindaba ke ezivezwe yena ke ukhuzana ke umfoka Mpongose ke ecabanga ke ukumangaza ke abalandeli phana ke emcimbini ke omkhulukazi abanye bathi ke iWorld of Maskandi ke Festival yayibafowethu impela ke asazi futhi ke asazi ke lokhu ngempela kodwa ke cha impela ke uze ungaphuthela kona ke lo mcimbi ngoba ke bathi ke impela yasola umsila ngokuyalezela kodwa mina ngimbosa sethi MTV ngithi njake ngehle ngobonda idibano yona ivideo elandelayo she